Ngibingelele ninika abafunga nomageba inabendodeni ophathe ekhanda kamenzi ngivumeleni ke ngibabazi inkululeko yosiba emabhukwini ngethi-ke sawubona makoti. Sawubona makoti. Yeka nino makoti bekotiza. Abanye baze balibeke ngembaba bethi umshado yebiwa. Nani bakhonyana nhlolisisani ngaphambi kokuba nizishaye ziphelele. Ihlolisise kusaphelele yini ubuntu nobuntombi bentokazi. Umakoti omdali. Wena ke makoti awunakukhwashaza. Lo wakho mkhwenyana wazi ngisho ekujuleni kwenhliziyo yakho. Wazi ngisho neyimfihlo zenhliziyo yakho. Sawubona makoti. Umakoti yakhwishize emzini phela ingwe idla ngamabala. Umvino wona igadi elingathela isithelo liyasuswa. Ngiyakuxwayisa nje makoti ze ungabi ukudla kwembazo. Xayana bazenzisi nani ningaba bazenzisi. Butha kusakhanya isibusiso umdalo babezala. Afike umyeni ongukristu akufice ufanele uhlala kanye naye etafuleni. Sawubona makoti. Makoti uzihloniphi imithetho yasemzini ohamba ngemiyalo kaKristu usindise ekulahlweni. Hayi ungethuki makoti. Akalahlani uKristu, kepha into ekulahlayo nje izenzo zakho. Sawubona makoti. Inzilo igqoka felokazi khumulani ingubo yenzilo. Hayi lutho angisekufa. Hayi lutho angisekufa ngani uKristu wangifela. Hayi lutho mina ngisekufa. Sawubona makoti. Inkondlo ibhalwe uNdumiso Majola yaphinda haya ngena futhi. Ngiyabonga.